Njengoba edlule esibhedlela i-St. Aidan's, uZolile uhambele isikhwebu sombili asithenge esikhumulweni samatekisi aseNanda. Phela njengoba ebehle etekisini, ubeseyibona vele i-duty emva kokuyalelwa umshayeli kanjalo nomsizi wakhe. Uxola, ngisacela ukubuza. Ebhekise kunogada omesangweni. Yikhona la kufunda khona umazi wakhe Ntuli obuye eshowe. Wentombazana, baningi omazi wakhe abasuka eshowe abafunda la. Futhi ke thina sinalwazi nje lwabafundi ngaphandle kokubheka abangenayo nabaphumayo. Kodwa kakungene nawe uyibhekele wena lowo mazi wakhe wakho lothole. Wayesethi uhlehlele emuva ngesikhathi eyishayisa esifubeni sebhokolo lomlisa owayethi naye uzokhwela kuze itebhiso lesi. Oh son, ephakamisa izandla okukaJesu esiphambano. Intoni ungajonga nalapho uhamba khona nje? Ngiyayisola bhuti, benginganakanga, ngiyaxolisa. Njengoba kulokhu kusile nje kodwa ukumthola lutho. Ehlanganisa izandla phakathi kwamadolo ngamahlonyana. Abuyisa inhlonzo umlisa. Yimake sisi, unjani lo mazi wakho uthetha ngayo? Akamde, akamnyama? Uye bhuti, hawe kungenza, uyena, uyamazini. uZolile emamatheka nobuso obuphuphuma injabulo. Ndingumbalula igama kwaye nefani yami ndingumbalula kwakhona. Mna nomazi wakhe sihlala kunye. Phofu kuhambile phezolo nomnyusisi nje ungumhlobo wakhe khangabuye. Ndinyanyisekile sele khona ngoku endlini kuba nalapha esikolweni abafunda naye bathi bengekho. Abheke iwashi lakhe esihlakaleni aqhubeke. Sele sawuhamba sonke ke. Ndilinda ndigqiba iklasi ndakufumana pha ngaphandle xa sele ndiphuma. Sizawukhwela kunye ibhasi yabafundi eBaltimore ngofo. Hawu bhuti, ngiyabonga shame yazi. Ngiyabonga kakhulu. uZolile eqhumiso kwengane ephume yoma ngasesangweni elikhulu njengokuyalela kaMbalula Mbalula. Umi nje lapha esangweni uyayibuza uyayiphendula ukuthi engabe lo mhlobo wesifazana osehamba nomazi wakhe kuze kuse ngakusasa engezanga nasesikoleni uhlobo olunjani. Kusenjalo akhangwe indlela yokubukeka kwamantombazana kulesi sikhungo alokhu edlule njalo lapha egqoke ingubo yena ayayibone kuphela emshadweni yomntakabani bangakube show azegcine sekhuluma yedwa. Babodwa bedlula nezicathulo zikanokusho nezinwele ezixhunyiwe azabone ngoba esebheke ngapha ukuthi hayibo kanti umuntu omnyama lona. Abanye bapenda umlomo nobuso wena ungafunga ukuthi uhlobo oluthile labantu uZolile ngalwazi. Uzezwe ngoba sebekhuluma behleka ukuthi cha abantu abamnyama lapha. Abanye uzabahleka uma ebheka ingubo abayigqokile. Phela ibhluku yena ulazile kumuntu wesilisa. Ashawa amahloni lapha eqaphela ukuthi kukhona nabesifazana abagqoka amabhlukwe ababamba bankamfuna uzubone nezitho zomzimba ezingabafanele amehlo omphakathi. Athimisa amehlo kwabanye ababona begqoke imfishane umuntu obonayo nje ukuthi kahle kahle bezingagqokwa ngaphansi kwesiketi noma ingubo singabonakali lezi zinto. Ashawe uvalo uma ecabanga ukuthi konje kungenzeka yini ukuthi lolu uhlobo labangwane umazi wakhe asenalo lapha edolobheni. Ubuka nendlela amantombazana abambene ngayo nabafana abagqoka amabhlukwe alenga phakathi nezinqa kanjalo namakapisa abhekiswe emuva. Beshiyelana ugwayi nazi intombi zabo lezi okukhulu nje ukukhululeka beqabulana ezidlangalaleni kungekho okhuzo omunye. Ayibuza iphendula ukuthi konje ngabe le ndawo inakho yini ukulunga nobulungiswa. Wonjani umuntu wesilisa ongayibamba angalingeki uma besifazane balapha bebukeka belula ngalolu hlobo. Kusenjalo aqaphela ukuthi leli iqulu labafundi ameduze kwalo kanti lilinde nalo ibhasi eselifikela manje ngoba sebethutheleka kulo nje. Kuwo lo mnyama kuqhamuka uMbalula Mbalula esegijima. Yiza masi bashoshele kulayini oyongena ebhasini.
Seqala ukuhwalala, uZolile uhlezi phezu kombhede egumbini likaThabo noZondo kwazisa uMbalula uthe ngeke kulunga ahlale kuleli gumbi labo benomazi wakhe ngoba lisobala kakhulu. Uzolokhu ebonwa inoma ubani ongenayo kanti uyabonakala nje ukuthi umuntu onamahloni. uMbalula uphume ngelokuthi usayobheka ukuthi kungenzeke yini amthola umazi wakhe endaweni ezithile ayemazi ejwayele ukuba kuzona. uZolile usuke wamfikela umqondo ukuthi ayobheka emakhabetheni ukuthi kukhona yini ukudla angabaphekela khona njengoba esezwile nje ukuthi abantu besilisa bodwa. Kodwa wabuye wayikhuza ngelokuthi umazi wakhe ozomtshela uma kulungile ukuthi akwenze lokho. Wayesathokozela isiphuzo asishiyelwe nguMbalula ngesikhathi ezwa amazwi abantu ababengena behleka bexoxa kuleli elinye igumbi elingase kungeneni. Really, Mazi, ngiyabonga kakhulu, yes. Angazi nokuthi ngayichaza ngithini. It was such a great outing. I enjoyed. Ngijabule kakhulu. I think we should do it again. Awasho-ke kodwa wawugcineni nje kulale hotel? Uzupheli. Mina ngingaze nje ngilale nakulale hotel. Bekubusuku bami bokuqala nqa. Ubukhazikhazi ubulapha ya. Cha. Kubonga mina nkosazana. Ngiyathokoza nje nokuthi lokhu ukhona njalo ekhathini la ngibhekana khona nobunzima. Angazi nje ukuthi bengingaba yini ngaphandle kwakho. Athuka uZolile umeqaphela ukuthi hayibo noma ngabe kuthiwani umazi wakhe phela lo khuluma nalo wesifazane kuleli gumbi lingale. Pho ihotela landela abakhuluma ngalo. Lisima kanjani? Ithi inhliziyo makaphuma ukuze umazi wakhe azi ukuthi ukhona lapha endlini. Iyalenye ngelokwesaba. Ahlala athule alinde ukuthi ihleze umazi wakhe noma umunye wabeze ngapha. Inkulumo yalabo babili uyayizwa nje futhi kahle. Kuyacaca nje ukuthi bajabulile kakhulu. Ashawe uvalo oluncane njengoba yena ebecabanga ukuthi uzofika umazi wakhe ethukuthele ethwele ngezibongolo nje. Ngiqinisile-ke kodwa uma ngithi we should do it again. I mean, I won't mind paying. Nakulokho uyoyikhethela wena ukuthi amalungiselelo okulala ama kanjani. Okwamanje ngisafuna ukukhohlwa nje izinto ezokukhoba umoya and focus on the positive things. Ngifuna uphasile Mazi at the end of the year. Injani phone engakuthengela yona iyasebenza? Esathukile kanjalo uZolile lo mbuzo wefoni. Ezisicapha sivuleka kucaca ukuthi kukhona ongenayo. Wethu kudala ndifuna kanti ubuphi? uZolile lapha kalokhu sele nibonana. Zolile uMbalula ezovula kuleli igumbi okukulu uZolile. Yiza nangu selefikile. Nebala aphuma uZolile engaqinisekanga noma jabule noma enze njani. Sanibonani. Babheka bobabili upheli nomazi wakhe. Oh, hi. Are you Zoli? Oh, okay. Igama lami nguPheli. Finally. Oh, okay. I get to meet you. Isn't it amazing? uPheli eshelula isandla ngenhloso yokuqhawula. Ngiyuzolile igama. Nami ngiyajabula ukwazi. Naye elula isandla eqhawula. Abhekisela ikhanda ngakumazi wakhe. Oh, njani mazakhe? Ngiyaphila Zolile. Eshintshe ebusweni. Pheli umazi wakhe emnikeza isikhwama esasiphezu kombhede selekwe ngejezi elihle likaGodini. Ungadini ngicela siphinde sibonane. Okwamanje mina noZolile kusazofanele sixoxe ngasese. Oh, okay, no problem. Not at all. uPheli ephakamisa izandla. I mean, mina nawe sihlala sonke la eThekwini. There'll be plenty of time sokubonana nje sesisele sobabili uZolile sehambile. Kubalekile ukuthi uthole isikhathi noZo njengoba nje lapha nje. Aphendukele kuZolile. So again, ngijabule kakhulu kwasisi. Sengiyabona ukuthi yini le yathatha umazi la kwena. Umthetho wakhe uyayithanda intombi ezinhle ne? Athule nje uZolile ebheke phansi. Guys, nginibone. Useyohamba kahle ke zo uma sewuhamba ekhaya. Ungikhonzele kuthabile. Limthuse lelokuthi le ntombazane siyazi nokuthi kukhona uThabile. Aqhwaqaza uPheli neqhoksi lakho kwakubonakala nje ukuthi elemali eshisiwe. Egaqa isikhwama sakhe ephethe nocingo lwakhe lwenani eliphezulu. Avala isicapha ngesinono. Mazakhe uZolile ebheka umazi wakhe emehlweni.